Sanibona bafethu, kuney'ndaba esathanda kuphuma la about u-Oswina Police ne-Orlando Pirates. Yabo Oswina Police noThabang Mathuludi. Le y'ndaba lezi iphuma izolo zibreakwa u-Unplayable. There's a verified source ekhuluma ngama-transfers. There's a verified source ejwayele ukukhuluma ngama-PSL transfers. Yabo ikhulumile ukuthi kungenzeka u-Oswina Police and uThabang Mathuludi to join Orlando Pirates by this end of this week. By this end of this week. Yabo by the end of this week actually. So kungenzeka labo badlali labo bawuthi bayijoin Orlando Pirates. But i-issue ileli la. We all know i-Orlando Pirates inenkinga, yabo. Ngaphakathi inenkinga between i-management nabadlali. Yabo i-management nabadlali, especially this one player. Okubani Monapule Saling. Monapule Saling semasonke bafethu is one of the most yabo underrated players esinabo Orlando Pirates. Yabo basiza kakhulu Monapule Saling ukuthi siwine MTN bilebe sidlala phethe kwini sidlala neStellenbosch FC. Wasiza ukuthi siwine iNedbank Cup lesi sidlala season. Yabo uSaling bafethu useyisize kakhulu Orlando Pirates. Ngiyakhumbula nonke ehlambalathi Sundowns kwesikasidlala eNew Peter Mokaba Stadium. Ngiyakhumbula lonke leyo win le. uSaling was very crucial. Yabo he's one of those players Orlando Pirates ebadinga kakhulu. So currently there's a situation between uMonapule Saling and the management. I don't know, but many people are saying uSaling kunama personal issues. Yabo those reports sesiwabonile maningi lawo ma reports. But we saw Monapule Saling idlala against the Al Ahly. He played against the Al Ahly. Wayegcineni nokudlala wayegcine ngale game iMagesi FC. That tells you ukuthi uSaling kahle cha. It's not because uSaling afuna ukudlala. uSaling uyafuna ukudlala. But between him and the management baya discuss ukuthi kahle i-contract yakhe. Yabo i-contract yakhe izoba kanjani. Menikhumbula kahle Orlando Pirates ayisiyona iclub ethandayo ukukhokhela abadlali. Yabo it's a well known fact. Most yabadlali asebadlalela Orlando Pirates bahlezi bekhuluma ngawo lento kuma interviews. Yabo so uSaling I feel like right now uSaling usadila nalezo zinto lezo. Umfana uyayithanda Orlando Pirates, uyafuna ukudlalela le club lesi. Is one of the biggest clubs in South Africa, Orlando Pirates. Yabo uyathanda ukudlalela Orlando Pirates, but right now uyabona izinto ukuthi azihambi kahle. Yabo ufuna ukukhuluma icontract yakhe ukuthi kahle kahle ufuna ukhola imali ethi kuba xaxa. Njengoba kuzofika uOswina Police kungenzeka uMonapule Saling ahambe ku-Orlando Pirates because uma ukhumbula kahle uSaling benoLodge. Ayimukhumbula kahle njalo uLodge wahambisa ukuthi ku-Orlando Pirates indaba zama-contracts. I-contract yakhe ayikhulumangwa kahle. I-contract yakhe umfana wa decide usazini because abafuna ungikholela kahle ngcono ngiye kwenye club la ngizofika ngikhole khona because niyazi nonke ukuthi ubahola kakhulu ku-Orlando Pirates. Ulumfana lo uHotho. Yabo uHotho hola kakhulu ku-Orlando Pirates. Umfana wabona ukuthi angivele ngihambe. Yabo abantu abaningi bangasho ukuthi mhlambe wayenenkinga within ama players. Wayenenkinga uLodge within ama players. Yes, it's true, but nale yemali nemanagement nayo iqiniso. Ngiyakwazi nonke lokho. Baningi abadlala sebakama forward bakhuluma le indaba lezi. So I feel like noMonapule Saling maybe ngiyaza ahambe ngoJanuary, but ngenzeka ahambe mekuphela season noma bamdayise. And inkinga angifuni uMonapule Saling bamdayise la ku-PSL. Angifuni athathwe iSundowns. I don't want my player to join iSundowns. I don't want my player to join iKaizer Chiefs because lawo ma team lawo ama enemies eOrlando Pirates. Yabo ama enemies eOrlando Pirates. Uma uthanda ama video kanje ungangisubscribe lapho. Yabo usubscribe ulike ivideo bafethu. Yabo ngikhuluma indaba zeOrlando Pirates. So I don't want uMonapule Saling usayijoine enye team la ku-PSL. Ngingathanda mhlambe ahambe aye overseas, maybe ama-team overseas amthathe noma ajoin ama-team la eAfrica, maybe oPyramids FC, maybe oZamalek, maybe nje oExperience. Yabo lawo ama-team oRaja, Casablanca, Wydad. Ngajabula ke lapho, but not la ku-PSL because ilevel yakhe yabo i-above PSL. Akusiyena umdlalo weStellenbosch, akusiyena umdlalo weSuperSport, akusiyena umdlalo weCape Town City, akusiyena nje umdlalo yabo lawo ma-team la eSouth Africa. So angazi ngempela bafethu ukuthi i-situation yaMonapule Saling noOrlando Pirates izosumbulwa nini. Yabo because angithandi ahambe kuOrlando Pirates. I don't think ukhona umlandeli weOrlando Pirates othanda uMonapule Saling ahambe. I don't think ukhona umlandeli wePirates othanda uMonapule Saling ahambe. Yabo ungangitshela ama comments, do you want uMonapule Saling ahambe or not? Because le ndaba lemile ikhulunywe ngempela. I-board i-management yeOrlando Pirates mewukuthi iyahluleka ngikhokhela ngempela umfana. Mele ikusho lokho kugcwala umlomo. Iye ungamdlalisi kanje umfana because we need ama players wethu usadlala. Yabo we cannot speak about this njalo. No, yinto nje le manje bas-addressele kahle basitshele iqiniso. Yabo because bakwazi ukusivalela ngaphandle zama fans because we are the ones who pay the tickets to go and watch the games.
we are the ones who pay the ticket, who pay the money to buy the jerseys. So abakwazi ukusivalela ngaphandle bangashitshili mekwenzeka into kanje. So we need to know, yabo. But ngezwe ngawe kuma comments ungitshela ukuthi uzizwa kanjani ngale indaba lezi. Ngabe uMonapolo Saleng uzohamba impela kuOrlando Pirates noma yabo uzosala, because ngeke wazi Orlando Pirates unpredictable. Yabo nale indaba lezi Oswena Police zivele zaqhamuka nje, because if you remember kahle iKaizer Chiefs were the team that was leading ekusayineni Oswena Police, but right now as things stand Orlando Pirates ikwi-forefront yokumsayina Oswena Police, yabo. So ngezwe ngawo kuma comments ungitshele, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike bafethu, utshele nabani bakho batshela abantu bakho ukuthi usekhona uVana Sports ka YouTube khuluma ngeOrlando Pirates. Ngiyabonga.